Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa sami ngifisa sibuke incwadi kaEksodusi chapter 14 from verse 21 to chapter 15 verse 1. uMose waselula isandla sakhe phezu kolwandle. Inkosi yamukisa amanzi ngomoya onamandla wasempumalanga ubusuku bonke. Yaguqula ulwandle lwaba umhlabathi womleyo. Amanzi ahlukana nabakwa-Israyeli bangena phakathi kolwandle. Behamba emhlabathini owomileyo, amanzi ama njengodonga kwesokunene nakwesokhohlo kwabo. AmaGibhithe abaxosha angena emva kwabo ngaphakathi kolwandle. Amahashi onke kaFaro nezinqola zakhe nabagibeli bazo. Ngokuthatha kokusa inkosi isensikeni yefu lomlilo yabheka impi yamaGibhithe, yayibaphithizalisa baphithizela. Yakhumula amasondo ezinqola zawo, yawahambisa kanzima. Ayisetha amaGibhithe asibaleke. Abakwa-Israyeli inkosi iyabalwela, imelene nathi. Inkosi yayisithi kuMose, yelula isandla sakho phezu kolwandle ukuba amanzi abuyele phezu kwamaGibhithe naphezu kwezinqola zabo naphezu kwabagibeli bazo. Kanjalo-ke ngovivi uMose welula isandla sakhe phezu kolwandle. Ulwandle lwabuyela endaweni yalo. AmaGibhithe athi ayabaleka ahlangabezana nalo. Inkosi yawabhubhisa kanjalo phakathi kolwandle. Amanzi abuyayo asibekela izinqola nabagibeli bazo nempi yonke yaFaro eyangena olwandle ngemumva kwabakwa-Israyeli. Akwaze kwasala namunye kuwo. Kepha abantwana bakwa-Israyeli bahamba emhlabathini owomileyo phakathi kolwandle. Amanzi aba njengezindonga kubo ngakwesonene nangakwesokhohlo. Ngokunjalo inkosi yasindisa u-Israyeli ngalolo suku ezandleni zamaGibhithe. Abakwa-Israyeli babona amaGibhithe efile, ehlakazekile ogwini lolwandle. Kwathi abakwa-Israyeli bebona lo msebenzi omkhulu inkosi eyayiwenzile kuwo amaGibhithe, abantu bayesebeyesaba inkosi, bathemba enkosini nakuMose inceke yayo. Lapho-ke uMose nabakwa-Israyeli bahlabelela inkosi ngaleli gama bathi, izohlabelela inkosi ngoba iphakeme kakhulu, amahashi nezinqola ikuphonse olwandle. Thandwa zami, ngibuka le ndaba ngikhumbula ukuthi labantwana baka-Israyeli bake bathuka basaba besabhekene nolwandle. Maqedane emva kwabo babuka lesizwe esibajahayo. Bayakhala, baya kuMose bathi, Mose, sizokwenze njani? Bathi, Mose, bekunani ukuba bekungcono ukuba besifele eGibhithe, ngoba khona besiyangcwatshwa, kodwa lana ey'ntabeni songcwatshwaphi? Kunento engiyifundayo ukuthi abantu esibaholayo, whether sibahola emakhaya, ebandleni, emphakathini noma ikephi, khona abantu abahlezi bekhala. Khona abantu abakhalayo bekhononda, belwisana nezinto. Asimuzwa uMose kuthiwa wakhuluma nalabantu. Asimuzwa kuthiwa waphendulana nabo. Bakhalile, kepha uMose akashonanga phansi wayophikisana nabo, wayolwisana nabo, akakwenzanga lokho. Kodwa esikhundleni salokho ukhuphukele entabeni wayokhuluma noSimakade.
Kukhona izinto empilweni okumele sifunde ukungaziphenduli. Kukhona abantu empilweni ekumele sifunde ungabanaki. Khona abantu empilweni ekumele sifunde ungabaphenduli uma bekhuluma. Khona umuntu okhuluma nawe kanti ucuphile. Khona umuntu okhuluma nawe efuna ugaxele, efuna usho into ayobe esekuthwala ngayo athi nosbanibani babe khona, nosbanibani baphendula. Usezolwa izimpi zakhe ngawe, usezofesa inhloso zakhe ngawe, usezovika ngawe. Khona ezinye izinto njengabantu asebethe ukukhula ekumele sifunde ukuthi lena ke ayidingi mina, lena futhi ayidingi ukuphendulwa, lena ayidingi si-entertaine. Enye yesibili into engiyifundayo ukuthi angike ngifunde ukubikela uNkulunkulu izinkinga zami. Angike ngifunde ukubikela uJehova okungixakile. Ngoba ithandwa zami inkinga ilelelana. Uma ngixoxela abantu, uma ngitshela abantu, kungenzeka ngelinye ilanga bajabule ngosizi lwami. Kodwa mangifundisa ukubikela uNkulunkulu, akasoze asilahle, akasoze asidela, akasoze ahlekisa nagathi. Bese kuba khona okunye engikubukayo. uMose akayi ukuyobika kuNkulunkulu zaze zaningi inkinga engibhekene nazo baze banzima ubuntu onginikeze bona nobuholi ongiphe bona. Cha. Uya Jehova, maqedana uJehova alibona usizi lwakhe. uNkulunkulu umnikeza isisombululo ukuthi uma sekunje okwakho ukuphakamisa induku. Ngiyayithanda lenkonzo. uMose ubizelwa ukuphakamisa induku ehlane maqedane ulwandle lwadabuka phakathi. Yiphi inkonzo engibizelwa yona? Yebo sebengihluphile abantwana, yebo sebengihluphile omakhelwane, yebo bangihluphile ngizalwa nabo, yebo bangihluphe ngishade nabo. Ngiyileni ukuyocela amandla amasha enkosini. uNkulunkulu somandla uthi Mose phakamisa induku. Yangithinta ngoba uNkulunkulu wethu ukwazi ukuqamba umgwaqo lapho ungekho khona. Ukwazi ukuletha isisombululo la abantu sebevale khona amehlo. Ukwazi ukusinikeza isixazululo la abantu sebefuna ukulahla ithemba babuyele emumva. Kungenzeka yini ukuthi kunabantu engibathwele ngomkhuleko? Kunemndeni engithwele empilweni yami ukuthi mhlambe ngokwabo sebefuna ukulahla ithemba, ngokwabo sebefuna ukushiya, ngokwabo sebecela ukubuyela emumva. Kodwa mina uNkulunkulu angithembise kona ukuthi asiqhubekele phambili. Sho njalo uNkulunkulu uMose uthi qhubekelani phambili, mina ngizoyidala indawo. Na uMose akawubona umgwaqo kodwa sekuthiwe akaqhubekele phambili. Yona nkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona yokuthi ake ufohle,
akufohle izinto engasavumi, akufohle sebehlekisa ngawe, akufohle kwawena ungasaboni uzophuma kanjani. Thandwa zami, empilweni kuyafohlwa. Awukwazi ukuvumela istress sidlale ngawe. Awukwazi ukuvumela i-depression idlale ngawe. Awukwazi ukuvumela inkinga zidlale ngawe. Awukwazi ukuvumela ubuthakathaka benyama budlale ngawe. Awukwazi ukuvumela ukwesaba udlale ngawe. Kwesinye isikhathi simele ukufohla. Kwesinye isikhathi simele ukuthi angikwazi ukuvumela isimo sibe nje. Ngoba kunabantu ababukela kumina. Kunabantu abathembele kumina. Kunabantu ekumele ngiyobanikeza ukudla. Inkonzo yokufohla. Kunenkonzo engiyithandayo. Bathi sebephakathi nendawo. Lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wabamba amasondo ezinqola zikaFaro. uNkulunkulu uyasilwela. Ngoba ngiyacabanga abantwana baka-Israyeli basebesaba, besebengenile nathi, besesofela olwandle. Abanye sebethi angisale sengihlala, angigijimelani, ngibalekela into ezobonobani ngoba vele sebengificile. Kungenzeka ukuthi emehlweni ami ngizibona sengihlulekile. Kungenzeka ukuba sengilahlekelwe ikona konke. Kodwa akunika uNkulunkulu ithuba lokuba kuprove wrong. Akunika uNkulunkulu ithuba lokuba kukhombisa ukuthi yena angakwenza konke kwenzeke. Akunika uNkulunkulu ithuba lokuba phelelisa izinto empilweni yakho. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele. Sinikeze amandla nomusa nothando negrace elivela kuNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulona lobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemikhuleko nangemisebenzi yami. Baba, Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephela ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo, ninguNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen.